أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. Ngicela Allah umdali wethu sonke, umdala wey'nsuku, umdali wezinto zonke, angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Phakathi kwabantu kukhona abantu abaphikisana noma abakhuluma ngomdali bebe bengenalo ulwazi. Akusho mina njalo, kusho Allah, umdali wethu sonke, umdali weinto zonke. Kwelinye iverse Allah uyaqhubeka uthi iyaquluna illa kadhiba. Ayikho enye into abayikhulumayo noma ephuma ngomlomo wabo, amanga kuphela. Bafowethu ma-Afrika amahle, umhlaba wonke jikelele, ngithanda ngokubingelela okujwayelekile ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke, nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu sonke ube nami. Bafowethu, ngiyalalela amavidiyo amaningi obaba abahlukile noma abashumayeli abahlukile bamaNazaretha ngokwehlukana kwawo noma ngokwemikhakha yokwehlukana kwawo. Ngibuye ngilalele futhi amaKristu ngokwehlukana kwawo. Ngilalele ama-Watchtower, ngilalele amaRoma, ngilalele abakhonza amadlozi. Bonke labantu engikhuluma ngabo, umdali ubabopha ngabhande linye, uthi bangamadlela ndawonye bonke, bakhuluma into abangayazi, abanganaqiniso layo. Ayikho into ephuma emlonyeni wabo, amanga kuphela, ngoba bakhuluma ngomdali into abanganalwazi lwayo. Inyanga ka-6 le ngiyiphosile inselelo, ngisayiphosa namanje. Ngithi mina kuwo wonke amaNazaretha ophikayo ukuthi amaNazaretha ahamba ebumnyameni, adukisa abantu, akhohlisa abantu, aqambela abantu amanga, akenze ividiyo angiphosele inselelo. Akusho mina, kusho umdali, uthi nina amaNazaretha nikhuluma amanga ngaye. Ngibuye ngize kumaKristu, kuwo wonke amaKristu ophikayo ukuthi lento abayishumayeza abantu ayikho, ingamanga, badukisa abantu. AmaKristu ahamba ebumnyameni, aholela abantu egeheni lomlilo. Okuphikayo lokho bafowethu. Ngisayiphosa inselelo, akenze ividiyo angiphosele inselelo, athi mina Mbatha ngiyakuphika lokho kushoyo. Thina singamaKristu sihamba ekukhanyeni, asihambi ebumnyameni, asiyi esihogweni. Ngibuye ngize kumaRoma ophikayo ukuthi inkolo yobuRoma inkolo kaSathane, inkolo yobumnyama. AmaRoma akhonza uMaria ocwebuleyo
usathane egameni likaMaria ocwebileyo. Okuphikayo lokho bafowethu, akenze ivideo angichallenge, asho ukuthi yena kungamanga ngani lokhu esikushoyo. Ngibuye ngize kuma Watchtower, ophikayo ukuthi ubuWatchtower noma iJehovah's Witness inkolo kaSathane, inkolo yobumnyama. Akenze ivideo naye angichallenge, sibhekane ubuso nobuso. Ngibuye ngize kwabakhonza amadlozi, ophikayo ukuthi ukukhonza idlozi kungubusathane. Lezinto lezi ezibizwa amadlozi, amadimoni okungebona abantu bakithi abangasekho. Okuphikayo lokho, noma ngabe inyanga noma ngabe isangoma, ngicela ukuthi enze ivideo bume ebuka umhlaba wonke angichallenge, sikhulume ngalolu daba lolu, angichazele ngoba nami ngiyathanda ukuba nolwazi olunzulu. Lolwazi enginalo kusese ulwazi oluncane, ngiyathanda ukwethekela ulwazi. Bafowethu, amaNazaretha athi uShembe uNkulunkulu, amanye athi uyisithunywa sikaNkulunkulu, amanye athi wehla ezulwini, amanye bathi ungomunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Kuningi okukhulunywa ngamaNazaretha ngoShembe eyedwa. Amanye akhonza abantu abaphilayo bababiza ngoShembe, bababiza ngoNkulunkulu. AmaNazaretha njalo layo. AmaKristu nawo athi uJesu uNkulunkulu, abuye athi uyindodana kaNkulunkulu. Kuningi nako okukhulunywa amaKristu. AmaRoma nawo athi uMaria uNkulunkulu, umama kaNkulunkulu. Kuningi umsangano nawo okhulunywa amaRoma. AmaWatchtower nawo nje adukuza, ayenhlanhlathela nawo esayidini lawo. Abakhonza amadlozi nabo bayadukuza, bayenhlanhlathela nabo esayidini labo. Ngithi-ke bafowethu, mina inselelo ngiyayiphosa. Athi amaNazaretha uShembe uNkulunkulu, ajike athi uShembe uyisithunywa sikaNkulunkulu, ajike athi uShembe ungomunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Ajike futhi amaNazaretha futhi awasakhonza uShembe, asekhonza uJehova. MaNazaretha, ungcono uShembe kunoJehova. Ake nguphindele, mNazaretha, nawe wena othi ukhonza uJehova. MaNazaretha, ungcono uShembe kunoJehova. uShembe uthe utshwala bungaphuzwa, kodwa uJehova uthi utshwala abuphuzwe. uShembe uthe insango ingabhenywa, kodwa uJehova uthi akubhenywe insango, kwayena self wayeyibhema. uShembe uthi akungenziwa ubufebe, kodwa uJehova uthi mawuthatha umfazi noma uthatha intombi, thatha isifebe, thatha unondindo, thatha utikilayini. Ngiyanitshela-ke maNazaretha, uShembe eloko alala la ekhona, uma ngabe ngempela washo ukuthi utshwala bungaphuzwa, kungenziwa ubufebe, kungabhenywa insango, wayengcono-ke uShembe kunoJehova. Nina-ke maNazaretha nithi nina nikhonza uShembe, nikhonza uJehova. Benginisiza nje kulo ukuthi ku-wrong ukukhonza uShembe, kodwa ungcono kunoJehova. INazaretha elikhonza uJehova li-worse than iNazaretha elikhonza uShembe. INazaretha elikhonza uJehova li-worse than iNazaretha elikhonza unyazi. INazaretha elikhonza uPhakama mangabe likhona lingcono kuneNazaretha elikhonza uJehova. INazaretha elikhonza incoyincoyi lingcono kuneNazaretha elikhonza uJehova. Kodwa nonke ningamadlela ndawonye, nifaswa ngabhande linye, zehla zonke ngokuholoko zesihogweni, ziyakwalasha egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo. Uma ngabe mNazaretha uyakuphika lokho, yenza ivideo ungichallenge, ungitshele ukuthi Shandu, Sontshikazi, ngithiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlahla, lento ikhulumayo ayikho. Nawe mKristu, uma ngabe uthi lento engiyikhulumayo ayikho, nawe yenza ivideo njengami, ungitshele, utshela umhlaba wonke, sichallengeane sibhekane. Kanti yini ningisabani? AmaNazaretha wasezi kwami, amaRoma wasezi kwami, amaWatchtower wasezi kwami, abasindisiwe amaKristu wasezi kwami. Yini kanti leni ibalekelayo? Iqiniso niyalazi, nenza ngamabomu, umthetho niyawazi.
sengathi umdali-ke angasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Umdali akawaqamba amanga mayethi nina niyadukuza emnyameni ongenafu, nihamba ebumnyameni. Umdali-ke waletha isithunywa sakhe emhlabeni, uMuhammad, nezinye izithunywa eziningi uzonikhipha kulobo mnyama enihamba kubo, nihambe ekukhanyeni. Sengathi kumdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, asipha amandla. Sivume ukwamukela ukuthi thina singamaNazaretha, thina singamaKrestu, thina singamaroma, thina singamawashtawa, nathi thina sikhonza amadlozi, nathi thina sikhonza izithombe, nathi thina esithwele sihamba ebumnyameni. Simcele umdali asidonse, asikhiphe ebumnyameni, asilethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.